Weekend. Bayazi Uyajola. Join. Sizile. Akusamayo. Wafethi. Itsekwe ikatise abancaba ngo-general executive amagrupu akho strategy like kithi mus we back with another show, another banger every day kemhlolo like it or not, you are going to fix this country. Kini bayazi ukuthi uyajola na. Kiba ngabathuthi rayithuna abazali bakho bayazi ukuthi uyajola rayithuna akwalade matlanzi baba rayithuna baby ngeke ngikhona ukucika wena ngingamshovisi baby bayazi ukuthi uyajola. Yes, bye. Mina nyayani mfethu uteke nomuntu lo. Baby girl. Chon. Batsiba. Iyakini chon. Bayazi Uyajola. What is that to you? Meluhambi. Asazani na. Ne? Isela jwa. Sesi mangamla. Sesi. Hala Fandu trend ichite ngema. Uzamukenza. Espali pega uzutala masimbo watala la ifanye sesichathi nepwa. Yakucela, angithi yakucela. Sasa, ngeke ukulandela kwa. Yofithu. Sicabana kwaMampela. Sicabana kanjani? Shinti. Bayazi endlini ukuthi uyajola na. Bayazi endlini ukuthi uyajola. Yimi Hotman lakhe khulu. Ketsakalate batsuba. Abalateni tlatala lo. Tlatala wena. Batsiba na. Balateni tlatala nemspali yona ka go twere. Tashangwa blani. Right. Umnati utshat. Umnati. Ay, katizwa. Mahaki. Awuna peace. Kinali peace. No, you don't. Kitile kataba. Kewubona vele. Kitile kataba. Kewubona vele. Like bahlobutsa ntshingwane. Hey, na guys, no. No. Kyota utsa ntshingwane hlena. Hore. Ukutsa manga. Lo nalitshu. Okay. Kini bayazi ukuthi niyajola na. Bayazi na. Ayakufika sister marabata. Wena kini bayazi. Wena sister. Bayazi endlini. Usho? Ufuna ukuyobuza? Sa. Okay. Bye. Sangwa. Raichuna. Okay, now. Msaduka. Okay. Batsi ba kuja ka teng go tsona. Go bwele. Thank you. Abatsi. Batsi bona la. Abazali beni bayazi ukuthi
Ngitha ubani manje? Ngiyazothi ubani wena ende wena nyamaza umama wakho wena ngiyomtshela ukuthi uyajola. Wena kuyamtsiba lithema lakho litshelo kwaJola. Wena ungazosijwayela. Ngazokujwayela. Uthini? Ngazokujwayela. Wena. Batsiba yena kwaJola wena. Ngizophakama yini Phakamela bani? Wena sazi. Uphakamela bani? Ubani inhleko wena? Uphakamela bani? Hey cha. Hey cha. Hey cha. Uzola nami. Wena. Ithi bayazi Ngizomthulisa. Wena ungazomthulisa. bayazi kimi ukuthi uyajola ndoda. Ngazomthulisa Bayazi kimi wena. ukuthi uyajola. Bayazi. Inhleko ubani? Ufile wena thama yeni. Ibile thama yeni wena bayazi kimi ukuthi uyajola. Hayi wena ngitsheli lo. Angitsheli wena ngitsheli lo wena. Check. Angitsheli check nawe bayazi. Bayi. Wena sazi. Nasenizenzani? Bayazi kimi ukuthi uyajola. Baby, Bayazi sokhuluma kimi la. ukuthi uyajola. Lokushaya Baby girl, uzala. Yahlanya lo miyekele lo mntwana lo. Hamba son. Hamba son. Ikakhe. Oh. Chief. We are coming. Ezwakala Boss TV. Rayetsa ntwe. Rayetsa with or without them. Rayetsa. Okanjani?